Sanibonani babukeli. Kusaseyilo iChampion leli. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyo. Imafikinga hayi iheartbreak ngoba niyazi ukuthi inhliziyo zabantu zibovu, zigazi, zilimele, khona bephuka. Khona bazazophuka ngikhuluma nawo, khona bephuka. Khona bephukile. Babhala abantu basivezele nje ukuthi bona bephulwa yini. Namhlanje ke sibhalelwa inkosazana lana. Inkosazana iyasibekelo lwayo nje udaba uthi loyisima kanjani. Inkosazana ilibeka kanje. Hayi mangachithi isikhathi hey mashankuraini. Mashankuraini anzima kakhulu isikhathi hey ungadlali ngesikhathi. Ngadlala ngazo zonke izinto hayi isikhathi mashankuraini anzima. Nalo udaba likasisi. Danje isikhathi. Ulibeka kanje. Sanibonani eMafiki TV. Noma ngizokuzisho nje igama kodwa hey ayingephuka kabuhlungu. Ngagcina ngokuphuka ngahlukumezeka hayi indaba okudlala. Kusho ukuthi empeleni khona nje inkampani ebengiyisebenzela ngizokuyibiza ngoba phela Nkosi yami kube ngathi ngidicilela igama layo phansi. Ngisebenzela le nkampani engafika kuyo ngo2011. Ngafika futhi ngumuntu ohlonipha umsebenzi, ngiyesibambi isikhathi ngikwenze ngikuthunyiwe noma kuthiwa mhlambe ngiyenziswa umsebenzi engingawona wami ngangingagolozi ngangiwenza nje futhi. Ngiwenze futhi ngize ngiyobuza kwiboss ukuthi boss manje sengiqedelwa umsebenzi awukho omnye futhi obufuna ungipha wona hayi ayikhawuphumule. Ngoba phela manje namele uchaza belungu kwenzela ukuthi wenzela ukuthi bakuthande. Hayi nangempela kwabona ukuthi ngiyintombazana esebenza ngokuzikhandla. Hayi ngagcina ngempela sengithathwa ngenza iassistant manager. Hayi ngasebenza funa khona ngisebenza ngokuzikhandla. Ithi manager mayingekho hawu usha umsebenzi uthula uthi tu. Uma uthulile kanjalo umsebenzi ngize ngifone ngithi awukho omnye umsebenzi wakusasa mhlambe ngabe ngiwuphuthumisa ngoba sengishaya ngavala kulo ebekufanele ukuthi ngiwenze. Futhi bengilalela ke nokwabasebenzi Nkosi yami. Hayi sihambe isikhathi bese kufika enye insizwa la. Ayifike lensizwa engiyithande manje lensizwa ngizothi ngiyayithanda lensizwa lesanda qashwa. Ngoba isazifikela hayi lo ngiyithengele lunch ke Nkosi yami lo ngiyithengele lunch ngiyibuza ukuthi right ngiyincedisa na ke emsebenzini ngiyifundisa umsebenzi nje uyabona. Hayi empeleni sihambe isikhathi nazabona ukuthi ngiyamthanda kodwa manje phela uyazi ke mawufika emsebenzini ukuthi noma kuthiwa uyabona ukuthi khona umuntu okuthanda kunzima ukuthi usheshe ureact ngoba phela wazi ukuthi izinselelo zizothini. Hayi siqhubeke isikhathi hayi ngibona ukuthi umfana ngiyona akaze ayenze lento engifuna ukuyenza. Ayingaze ngamtshela ukuthi ngizafisa ukuthi akangivakashele ifaka mind wathi akamind ngithi ngiyadlala wabese shithi hayi akamind angeze ngampela. Ngithi hayi if uyafuna ngampela ungeza ke bengithi ngiyazidlalela kodwa ke songiyeza ngizokuphekela nje sifike sizijabulele kube right. Nangempela wavuma. Nangempela sithema shayisa saphuma sakwami kwafika kwabamnandi fika ngibamba emanoni ngibamba kwamancane. Ungeza ukuthi hayi uyabona ke lo ngempela wokugcinwa. Ngithatha ngamsondeza eduze ngamgcina ngithi hayi awusayindawo ke wena. Hayi ngalo ngimphethe kahle ke emsebenzini Nkosi yami naye wagcina sezibona ukuthi hayi empeleni uyinkunzi. Nako ke la imosha khona wayimosha imanager ke yala ekhaya bengasho ukuthi yini iwumfazi nayo njengoba nami vele ngumfazi. Wayimosha kumfana. Manje usezibona sazi kakhulu wavena wajola nomunye futhi wama colleagues wakhe. Awungezwa ngandletshana ngambuza washo ukuthi phela sishadanga ukuthi ke manje
sengazi caca ngiyambuza ukuthi wenzani. Hayi ashadanga. Ngathi uthini? Wathi ashadanga. Ngithi akangazi lo. Hayi ngaqala ke manje. Iquza ngalibeka emqaleni. Beke emqaleni iquza ngamfakela ipressure ngendlela eyisimama. Mfakela ipressure iwabona ukuthi ayikhona. Kuyanyiwa lana. Khumbuleke ukuthi bengithe uswahla lensizwa lolu. Thema ngimfakela ipressure kanjalo. Uzibona ukuthi amadoda ngesinye isikhathi asile. Wabe eseshela le manager le nendala. Okusho ukuthi vele nayo beyivele emkhalela. Qha ke thina besingaboni kusho ukuthi yona beyimbonisa ngandlela thizeni mhlawumbe mabe ne meeting boyi2. Hawu. Nangempela umuntu ngabuntu usesondelene namanager wayangiqaphela ukuthi ayikhona. Ikhonto eqhubekayo la. Ikhonto eyenzekayo la. Ngathi ngizake ngibone. Hawu phuthu. Ngokwenza iphutha elincane sengiyabuza lo msebenzi ngisawufuna okanye ngisawufuni. Ngisho phela mangasawufuni baningi abantu abawudingayo lo msebenzi abayidingayo le position engikuyo. Hawu ngibuza ukuthi imanager yami Nkosi yami ngokwenza amaphushana nje amancane ngihlezi ngisebenza ngokuzikhandla sengaze ngibuza into enjalo. Hayi bengiphinde ngikhandle ngiyiphutha uyabona ke manje. Naka sizokuyingena. Anginikeze return warning. Ngithi hayibo Nkosi yami nalibhadi bo. Ngaphinda futhi ngenza iphushana elincane okwesithathu anginikeze enye return warning wathi final warning ngelena. Hayibo. Ngina umhlola. Ngenza elinye iphushana ngadilizwa esihlalweni. Lathi lingaphelanga lelo viki wabesebekiwe uNkabi esihlalweni ngithi awodwa Nkosi yami. Awuthe maseyibekiwe kanjalo esihlalweni hawu walithatha iqhuzu walibeka kimi. Beka kimi iqhuza. Wabejola nemanager bagcina sebengazifihli nje seyibonakala into yabo. Gcina nje seyibonakala into yabo seyaziwa vele bazoba. Hayi akuyekho umuntu ozobabuza. Hayi wangibeka iqhuzu emqaleni. Ngibeka iqhuzu emqaleni abesangireport ukuthi mina ngimnikeza attitude. Hey. Khulume yonke into le. Sengiyobizwa ke lapho ngifike ngithuke officeini ngibizwe ngawo wonke amagama lawa. Hayibo Nkosi yami nezinto engingazishongo. Ayingabona ukuthi uyabona ke life ke manje ngishintshele. Yabona ke manje life ifika kanqingentshe ke manje. Angithuma into encane aphinda abuye ngaphelanga ngisho no2 minutes abuza ukuthi angifuni yini ukuyenza lento. Ngathatha isikhathi esingawuthodi into ekumele mhlawumbe iqeda ngo30 minutes wonke kodwa msebuya in2 minutes azobuza ukuthi angifuni yini ukuyenza. Ngisho ukuthi angisayenza vana uyeke abize umunye. Ayenza omunye amnikeze isikhathi mhlawumbe uma 40 minutes abesabuya abesayotsho kumanager ukuthi ucele mina ngathatha isikhathi sami ngazenzela into zami then wayinikeza omunye umuntu washesha omunye umuntu wayenza ngoshesha. Ngiyothuka ke lapho ngithethe ngisho ukuthi hey mangasawufuna lo msebenzi nguye baningi abantu bafuna umsebenzi la ngaphandle hey ngibona ukuthi uyabona manje ayikhona. Ayingeke. Ayingashaya inyawo la. Ayingabe sengicela ukuthi ngicela ukuresign angeke angikwazi ukuphila lempilo. Ngoba phela lo muntu kusho ukuthi kahle uyangihlukumeza ngalendlela. Oqala wangijolela ungiphula inhliziyo. Ngamiyeka ngamhlala ngequze emqaleni wabe siwajola nemanager ngaphuka inhliziyo phela ngoba phela ngayimiyeke ngimthanda ngimikisa ukona ukuthi wayinjolele. Manje usephinda futhi usengibeka iquze emqaleni futhi nemanager yakhe nayo sengibeka iquze emqaleni ngabona ukuthi ngiyahamba ke la. Ngaresign ngabashiya kanjalo. Kuyimanje nje. Uziphilela botepu baziphilela botepu nentombi yakhe imanager. Ngashiya kanjalo. Ngivumelana nabo laba amadoda ezinja. Wangibonisa ubunja bakhe lo muntu. Ngiyabonga. Usisi uyakhala ukuthi ubhuti wamphula inhliziyo nekuyinto engenhle nezeke leyo nengihlezi ngiyikhuza ngithi musane uphula amakhosazana inhliziyo. Sana uphula amakhosazana inhliziyo. Labantu bafanele uphathwa kahle labo.
Labantu laba bafanele ukuphathwa njengamaqanda. Labantu laba bafanele ukuphathwa ngezandla ezintofontofo. Ngalibeka-ke futhi lolu daba ngathi babe kuthiwa kuyangami. Hey, bengizanemuka nonke lamantombazana ngiwathathe ngiwaphathe kahle ngezandla ezintofontofo ngiwaphathe njengamaqanda. Sekuyikona-ke ukuthi Nkosi yami angikwazi ukuzenzela. Kumele ngiphathe kahle lo engamnikezwa uNkulunkulu nami. Ngiyabonga.